Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Fire. Jesus. Power. Love. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ngikhethelekile ngibingelele umoya ngcwele phakathi kwethu abafundisi bonke ngokwahlukahlukana kwabo umama Izintombi insizwa young church egameni lika Jesu. Hallelujah. Amen. Omi ngaphambili ukhulekani wakwakhumalo isibongo. Hallelujah. Amen. Angizukuba mude bazalwane njengoba ngimfishane ngizolandela iphethini. Hallelujah. Amen. Kafushane nje ngizocela silungise emabhayibhelini lethu sibheke incwadi ngoMathewu 25 sizoyiphuthuma nje ngonkana. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Incwadi ngoMathewu 25 uverse 1. Bazalwane ngisaqala nje. Njengoba siphila la emhlabeni uNkulunkulu kuye kube nemfanekiso owayikhipha wayibeka wathi abantwana bakaNkulunkulu bayohamba ngayo. Hallelujah. Amen. So njengoba sonke sigcwele la ngiyathemba ukuthi siyazi ukuthi imfanekiso uNkulunkulu yebo wayibeka. Hallelujah. Kodwa manje into ukuthi abantu bayilandela leyo mfanekiso uNkulunkulu ayibekile. Hallelujah. Amen. Akunosiza ukujabulela ukuthi ungumzalwane uma phambi kwabantu uthi uyakholwa usindisiwe bathi imfanekiso nezambulo uNkulunkulu wayibeka eBhayibhelini nawo ulandela. Hallelujah. Amen. Singabantu abahluphayo abathuma ngabe sokukhulunywa iqiniso siye sidikibale sithi awu beseqalile. Hallelujah. Kodwa asibheke ukuthi njengoba sithi uqalile imphefumulo yethu uma ngabe sidlula iyoyifumana yini indawo ngoba into ithi siyivangeli elinjani elihambayo. Hallelujah. Ukuthi singabakasihambi uNkulunkulu kunento ayibekile ngokubeka kwami. uNkulunkulu ngasho ukuthi umuntu nomuntu ophila ngaphansi kwesandla sakhe noma ngaphansi kwempilo kaNkulunkulu uNkulunkulu usibekela izindima singabazalwane. Umzalwane ngamunye ubamba elakhe igeje. Hallelujah. Uma ngabe ubamba igeje ekugcineni ufuna ukuthi wenze njani lokhu obokutshala ukuvuna. Hallelujah. Amen. Kuyoba buhlungu bazalwane ukuthi utshala ubhontshisi uvune anyanisi. Hallelujah. Ngoba into ithi siyomiswa. Hallelujah. Izincwadi zivulwe. Hallelujah. Amen. Maye kuwe wena osadlalayo. Uma ngabe bameli bathi hawu sesiyazi uMathewu wathi kuyoba sekuphelile. Hallelujah. Amen. Isho noma kungathiwa izwi elivulwayo livulwa kahlanu kodwa into ithi message yosuka. Imessage yosuka ifana. Hallelujah. Amen. Ukuthi namhlanje sivula izaga kunomuntu oyophila ngezaga kusasa sivule zona u56 kunabantu abayophila. Hallelujah. Akukhathalekile ukuthi izwi livula kangaki isilona. Amen. Hallelujah. Amen. Into ekhathalekile ukuthi imphefumulo mngaki. Abangafuni iqiniso siyalibaleka. Siyophila ngani yini ezosingenisa ezulwini uma ngabe singafani siyalibalekela. Hallelujah. Uma kukhulunywa ngokugoqa komhlaba uyobona omunye inwa indlebe omunye inwa isitho yini elumayo. Ayiphela phela sibalekela iqiniso asifuni. Hallelujah. Hallelujah. Sithola incwadi ngoMathewu umfanekiso wezintombi ezilishumi. Hallelujah. Amen. Ngifuna singene kule mfanekiso. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu wasibekela wathi bheka umbuso wezulu uyakufaniswa nentombi
ezilishumi ezathatha ibani zazo ukuyohlangabeza umyeni. Hallelujah. Njengoba bese ngishilo ngithi siyalima. Siqala ngokukhipha ukhulu. Usuke lapho kumhlabathi uvundile. Uyothuma usuka kuyikhana utshala. Waqeda ukutshala uyanisela. Bese kuthi uma ngabe usubona kuyalunga uthi ngizoyeqisa one day. Kwelesibili ngiyafika ngizolungisa. Bese uyaqala uyabuka ukuthi no imfino yami sokushoda izinsuku ezimbili noma amaviki amabili ngiqala ukusiphula. Hallelujah. Kodwa manje ithi into uyakufaniswa nezintombi ezilishumi. Kuthiwa izihlanu zazo zazizibula. Kanti nezihlanu futhi sahlakaniphile. Hallelujah. Kunalento ethi akusibona bonke abathi inkosi inkosi abayobona umbuso wezulu. Lithi njengoba ibandla ligcwele lingaka akusibona bonke abayobona. Hallelujah. Abanye bayofisa nokufa. Abanye bayofisa kwangathi bangayiphathaza ngamathi. Lithi ukufa kuyoba sekungekho ngalesikhathi. Hallelujah. Angithuma ngabe ngisahamba ngona. Ngiyenze sure ukuthi uma ngabe iphela le service ngiyalungisa izithambeko zami. Hallelujah. Ngiyalungisa ukuhamba kwami. Hallelujah. Ngoba umfundisa ngihamba ngaphambili kodwa wena into ebuhlungu uyadleka emphefumulweni. Amen. Hallelujah. Amen. Asiyeke lento yokuthi Nkosi yami ukhuluma nami. Nkosi yami ke uqondiseke yini ayiqondiseke? Yini ayiqondiseke ngoba lungisa Can you imagine eqaleni ukuthi incwadi yaveza ukuthi ezihlakaniphile ngoba kahle kahle zazi sohambeni. Hallelujah. Njengoba nathi sohambeni kuthiwa ezihlanu ezahlakaniphile zalungisa amafutha kanye nesibani. Hallelujah. Konke kwabekwa ngolayini menu yayisibuziwe la. Hallelujah. Uthi uma ubheka ngapha kuthiwa lezi. Hallelujah. Ezazizula zalungisa izibane kuphela. Kepha amafutha kanjalo nemoto ayikwazi ukuhamba without diesel or petrol. Kepha uma uzazi ukuthi uzohamba kumele uqale ubudget. Hallelujah. Zozela zalala. Kwase wamemeza izwi lathi maziphume ziyohlangabeza umyeni. Hallelujah. Akuba ukuthi njengoba sila sikulindele ukuthi uyibandla uNkulunkulu asengahlwitha noma yini. Hallelujah. Masizinikeze ukuthi uNkulunkulu esengehla noma yini. Hallelujah. Ngoba into ebuhlungu ukuthi asilwazi usuku nehora uNkulunkulu alibekile ukuthi ngiyofika ngizolanda abantwana bami.